أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كان للرحمن ولدا فأنا أول العابدين سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Tshela abantu ukuthi uma ngabe bekuyiqiniso ukuthi u-Allah umdali unendodana, onomusa unendodana. Allahu Akbar. Fana awwalul abidin. Qul in kana lirrahmani waladan fana awwalul abidin. Wena Muhammad sallallahu alaihi wasallam ubuzoba wokuqala wokukhonza leyo ndodana leyo. Uma ngempela u-Allah ube nomntwana. So bafowethu, this is a stern challenge kuma Nazaretha, kuma Kristu, kuma Juda, kuma Roma, kuma Watchtower, nakubo bonke abantu abakhonza abanye onkulunkulu ngaphandle kamenzi wabo. Inselelo le umdali aniphosela yona. Uthi sintshele namhlanje ukuthi ngempela iyichilo lento le eniyikhulumayo. Wala uthi yaquluna illa kadhiba. Ayikho into abayikhipha ngemlomo yabo ngaphandle kwamanga. Lento le abayikhulumayo ingamanga. Kungani lento abayikhulumayo ingamanga? Kungani umdali ethi ingamanga? Usenitshelile ukuthi kube ngempela yena ube nomntwana. Zonke ithunywa zakhe, including his beloved Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ubezoyikhonza leyo nkosana leyo ngoba phela u-Allah uyinkosi yamakhosi. Emva kwenkosi khona inkosana. Uma ngabe ngempela uYeshua, abanye bathi Uzair, Ezra. Amajuda waqalat al-yahud Uzair ibn Allah. Amajuda athi nathu Ezra indodana ka-Allah. Waqalat an-nasara al-masih ibn Allah. Kodwa amaKristu wona athi uMesiya uYeshua uyindodana ka-Allah. So kusho ukuthi ngokukhuluma kwamaJuda namaKristu unamadodana amabili. AmaJuda athi Ezra, amaKristu athi ulokuzana uJesu. Uthi ku-Allah uma ngabe ngempela leyo nto leyo ibiyiqiniso, zonke izithunywa zakhe, Allahu Akbar, uma ngabe uEzra, uZair, uEzra wayeyindodana ka-Allah, uYeshua because uye wafika emva ka-Ezra, yena wayezofika amkhonze uEzra ngoba uyindodana ka-Allah. Yena uYeshua qobolwa, uJesu qobolwa wakhe wayezofika amkhonze uEzra njengoba amaJuda esho. Ngithi yabona, abanye bathi ingilosi amadodakazi akhe. Uyabona? Uma ngabe bekunjalo, according to this verse, zonke ingilosi kumele ngabe ziyakhothanyelwa. Ngoba phela singamadodakazi ophezulu konke. Akazange kwenza uYeshua lokho, akazange amkhonze uEzra. Asikho isithunywa sika-Allah esake sakhonza omunye ngaphandle kukamdala, ngaphandle kamenzi wento zonke. Wafika-ke uYeshua naye athi-ke amaKristu uyindodana yakhe. Nangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam efika emva kwakhe akazange amkhonze. U-Allah uthi batshela ukuthi kube ngempela uYeshua, uIsa, uJesu, lo esenimbiza uJesu namhlanje bekuyindodana yami. Batshela ukuthi wena buzoba wokuqala wena omkhonzayo. Allahu Akbar. Lalela ukuthi kungani kumele kukhonze u-Allah umdala weinsuku, umveli nqangi yedwa. Kungani kumele sisho ngenhliziyo, ngengqondo zethu ngakho konke siyikho sithi la ilaha illallah, akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle ka-Allah? Kungani? Lalela 82 Surah 43, Surah Zukhruf, verse 82. Rabbus samawati wal ardh. Ngoba uyena umondli nodale amazulu onke kanye nomhlaba.
Abantu besilisa abala emhlabeni bonke badalwe uye. Abantu besifazana abala emhlabeni bonke badalwe uye. Manje indodana umntwana uzomenzani ngoba that is an animal act. Ukwenza kwezilwane lezo. Ukuba imbongolo phezulu komkakho, nembongolo yenza same thing, nenja yenza same thing. Siyayibona izilwane la kuma animal planet zenza same thing. Na uhleli lapha endlini uyazi, kanye nalo omkhonzayo usumbiza ngoNkulunkulu namhlanje uyazi ukuthi mayiphezulu komkakho uphenduka beyimbongolo, uphenduka beyinja, uphenduka beyihashi, uphenduka beyibhubesi, uphenduka beyingwelule, uphenduka beyinkentshane. Yonke into ongayicabanga, uphenduka beyidube, uphenduka beubhejane, uphenduka beyindlovu. Yonke into eyisilwane ongayicabanga mawuphezulu komkakho uba yileyo nto leyo. That's an animal act. Yena Rabbus samawati wal ard, uyena owengamele, owondlayo, odale yonke into esemazulwini nayo yonke into esemhlabeni. Wa Rabbul arsh, Allahu akbar, uyena umnikazi wesihlalo sobukhosi. Uyena odale isihlalo sobukhosi, osengamele, ongumnikazi waso. Manje ingane uzoyenzani? Izomenzelani ingane? Ngoba umuntu ofuna ingane umuntu ofuna ukwandisa umndeni. Manje yena ingane uzoyenzelani? Uzoyifunelani? Izomenzelani ingane? Ngoba umuntu ofuna ingane umuntu onezimfuno, umuntu onama desires, umuntu oneyinkanuko, umuntu ofuna ingane. Ngoba ufuna kwanda umndeni wakhe, ufuna kungena amalobolo la ekhaya mayethola intombazane, noma kungena umshado la ekhaya. Yende ingane yakhe yentombazane iyokhulisa isibongo, iyozalela komunye umuzi. Uma kuwumfana khulisa isibongo sala ekhaya. Manje umdali wakho, umenzi wakho, ingane uzoyidingelani? Isizathu sokuthi adingele ingane yini? Rabbil arshi amma yasifun, uyena umdali weinto zonke, umdali, umnikazi wesihlalo sobukhosi kuyo yonke lento leni ikhuluma ngaye. uAllah uthini? Iyaquluna illa kadhiba, ayikho lento enikhulumayo ngaye ngaphandle kokuthi nikhuluma amanga. MaKristu, maNazaretha, maRoma, mawashtawa, yekani ukukhuluma amanga ngomdali wenu. Umdali akakuthandi lokho, umdali akakuthandi lokho. Allahu akbar. Umdali uthi amanyala lento enikhulumayo. Amanyala, lalela ukuthi uthini? Uthi kabura kalimatan, izwi elisinengiso lelo, izwi elikhulu elinyanyisayo lento leni ishoyo ngaye. Takhruju min afwahihim, ephuma ngemlomo yabo. Izwi elibolile, izwi elikhulu elinyanyisayo elisinengiso eliphuma kuphi? Emlonyeni wabo. Allahu akbar. Iyaquluna illa kadhiba, lento le abayikhipha ngemlomo yabo, ayikho into abayikhipha ngemlomo yabo ngaphandle kokuthi bakhuluma amanga. Saphinda futhi, mfundisi, bishop, mdikoni, mvangeli, mshumayeli, wena ofuna ukuchallenge mina sikhulume ngale ndaba, yimo wakho, ngukulindile. Yenza ivideo, live video njengami, ungichallenge bume ubuko umhlaba wonke, sibhekane ubuso nobuso, sikhulume ngale ndaba. Utshela abantu ukuthi wena ukuthathaphi, unabo ubufakazi bokuthi umdala unabantwana noma unomntwana, noma unamadodana noma unamadodakazi, ubuthathaphi ubufakazi balokho? Uchaza ukuthi wena ukuthathaphi ubufakazi bokuthi umdala angasindisa indodana kaAbraham, ayisubstitute ngenqama bese zobulala yakhe indodana? Yenza sense kuwe leyo nto leyo. Wayisindise kaAbraham, wayisubstitute ngenqama kunokuthi abulala indodana yakhe, wenza umnikelo ngenqama. Angithi kodwa yakhe indodana uyayiyeka. Yenzeni? Yisiphi lesono lesi esenzile uma ngabe ngempela ikhona? Khulumani makholwa, msana ukuthula. Khulumani, yimi ngikhona nginilindile. Make videos, challenge me, sikhulume ngale ndaba. uAllah uthi fa in lam tafalu,
uma ngabe nihluleka ukwenza lokho walan tafalu vele nizohluleka ngeke niyenze leyo nto leyo fattaqun nar allati waquduha an-nas yesabani umlilo yesabani lo mlilo loyo ovuthelwayo ovuthayo inkuni zakhona abantu walhijara namatshe uiddat lilkafirin lo mlilo loyo ulungiselwe abantu abangakholwa uthi umdali mangabe ninganali iqiniso ngoba vela ninalo niyazi nani ukuthi nishumayeza abantu amanga mangabe ningakwazi ukwenza lokho phendukani uma ningaphenduki nina nizobe niumlilo wesihogo niyinkunzi zasesihogweni nihlanganiswe namatshe wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.